Okhulumayo kusewusibongile. Sisagxile kuma-expression anama-exponent, upart 2. Lana-ke siniwe isibalo sethu m to the power 3 to the power 2 ongaphansi kuka-mx to the power 3 to the power 4. La empendulweni yethu yama-exponent basinikile futhi bacacisa ukuthi impendulo yethu angeke kwenzakala ukuthi kube ngu-0. Ake sambeni sobhalani impendulo yethu sicale ngesibalo sethu. Lana-ke siphiwe u-m to the power 3 to the power 2 ongaphansi kuka-m mx to the power 3 to the power 4. La kulesibalo esinike sona into engizoqala ngayo ngizoqala ngalo numerator phezulu. La sino m to the power 3 to the power 2. Into esizoyenza lana sizophinda phinda m to the power 3 to the power 2 sibaphinda siba multiply 3 ngimultiply ngo2 ngizothola m to the power 6. La sibe sa multiply u3 ngimphinde ngo2. Ake ngihambe ngicele ngiyonikhombisa. La uma ngino m to the power 3 to the power 2 lapho kufana nokuthi ngino m to the power 3 ababili, m to the power 3 wokuqala kanye no m to the power 3 wesibili. Lokho uma ngihlanganisa kuzonginika futhi impendulo efanayo m to the power 6. Noma ngibuyela ku m to the power 3 to the power 2 ngisazothola futhi m to the power 6 njengala empendulweni yethu laphansi esiyitholile. Ake ngihambeni senze ngaphansi kuma denominator. La sino m x to the power 3 to the power 4. La sizothi m ungena kayingaki ngiyaxolisa sothi m ngimphinda ngo4. Impendulo engizoyithola lapho ngizothola m to the power 4, m to the power 4. Siphinde sibuyele la u-x to the power 3 simbhale to the power 4. La ngizoqhubeka empendulweni yami lo x to the power 3 ngizomphinda ngalo 4 lo ngaphandle. La sizobhala m lempendulo esitholile m to the power 6 ngaphansi bese sibhala u-m to the power 4. Bese lo x to the power 3 to the power 4 siyaziphinda multiply 3 ngimultiply ngo4. Impendulo engizoyithola la ngizothola u-x to the power 12. Impendulo yethu esiyitholile ayipheleli la sizoqhubeka la ngoba sinokufanayo sino m to the power 6 kanye no m to the power 4. La ngizothi u6 ungena kayingaki ku4 bese sithola impendulo yethu. Impendulo esizoyithola la kuka m to the power 6 ngimdivide ngo m to the power 4. Ake sambeni soyibhala impendulo yethu. La ngizothola u-m to the power 2 ongaphansi kuka x to the power 12 lo esimtholile. Ake sambeni sombhala phansi kuka x to the power 12. Nayi impendulo le yethu esiyitholile kodwa singaye yenza nangenye indlela lempendulo le. La singaphendula ngendlela elandelayo. Singathi sino m to the power 2 kanye no x to the power negative 12. Sesoba no negative ngoba lo x to the power 12 simise phezulu. Ngiyabonga.